Sanibonani wey'ngane zakwethu, nginibingelela nje ngiphansi emahlabathini ngekalawondi ekhaya ngendlala icansi phansi kuyabanda. Ngithi ake ngiphefumule-ke nami namhlanje ngodaba lukaSiqiniseko noMthandeni. Sifikelana kumaskandi thina Zibuya ecindezelwa uMthandeni, samthanda. Ngelinye ilanga ngihleli kwadi ngezwa kuthiwa nangu lapha emcimbini, angazi noma ngasembhasobheni uyashawa, kuthi uyimemile akezwa lona omthandayo. Ngikwasho ukuthi angazi ukuphi lowo mcimbi lowo, ngifuna ukuya. Ibuhlungu inhliziyo yami, uyabona. Ngifuna ukuya nje ney'nkabi zami enganginazo lapho kabangani bami, yabo. Iy'nkabi asisho labantu abaqashwayo ababulala abantu bafethu. Ngisho iy'mpintshi zami. Sifuna ukuya lapho, yabo. Umuntu engangithandana naye ngaleso sikhathi wayeyigwala-ke Nkosi yami. Kakhulu wathi ayingeke uzongifela, ngeke. Hayi, sangabe sisaya-ke nabangani lapho. Yayiloku iqhubeka lento ethi uyocula, kuthiwa akhishwe, ethiwa kafuneki, yonke lonto leyo kuthi umosha umcimbi, eloku edunyiswe kabi kunabantu nje abammelele, kuthiwa uyabhimba, ucula ngamakhala. Yonke lento lona ichazwa. Kumoshwa isinkwa sakhe. Namanje kusasho kuthiwa akakwazi ukugida, unobende emhlane wawa wena, akaze kubulawe muntu. Namhlanje kufa omunye umuntu, uqale kwawulokhunjana uDubula wakwambatha kwaNongoma. Sekuwusiqiniseko, uyabo. Nosiqiniseko ubesho kwakhe. Baningi namanje babhala endabeni kaSiqiniseko ukuthi sengibuka kuthiwa ngifela umculo obhimbayo. Thina inhliziyo zethu zibova igazi kodwa zimhlophe qwa. Balandeli bakaKhuzani, lento eniyenzayo nijabulela ukuthi na kunabantu abafayo, nijabule nithi hayi wazi wafa umuntu efela ukuphapha. Nivalela uKhuzani iphalishi. Uzosabeka nje uKhuzani. Khuzani khona la ngihlangane khona ukuthi umuntu akayigade la nyathela khona. Insizwa uzobukeka kabi emphakathini njengombulali. Uzobukeka kabi njengombulali. Asilazi iqiniso naniyalazi. Kodwa mina uma ngiyijulela lento, khona la oshaywe kuyigame yakhe, wazwiswa umuthi wakhe, uyawazi umjovo wakhe. Ngoba lento ibeloku yenzeka, kuthiwa lona ucula ngamakhala, uyabhimba, ngisho uKhuzani oKhosini FM wathi ungayikhandani ingoma nalona, wathi ngeke uyabhimba. Namhlanje uma kuneyitrike, eyitrike eyishaya njengoba okwakushaya lezi itrike zangale, kuthiwa lona uyabhimba, ucula ngamakhala, akazi nokuyibongela, akwazi nokugida. Sakhuza sifika la, sakhuza sathi hayibo impi engaka, othiwa kusiyimpi, umdlalo wamajongo. Thulani nina niswamajongo, umdlalo lo kuyadlalwa. Hayi, saqala-ke nathi sawudlala umdlalo. Sawudlala umdlalo-ke nathi ezama Red Nation zakhala ko 50-50.
sekuchitheka igazi namhlanje. Qiniso ke mina Nkosi yami angilishendezi. Uma besebenzile kahle nje ukhube isebenzela etholo kwethu kuthuku zakhe danko, siyambongela kuhle kungadliwa amandla engane yabantu. Kodwa la Khuzani lento leni ikubeka kabi. Ikubeka kabi ngisemahlabathini bakwethu. Uma nihalela nje ukungibulala mina nginankinga ngifela ukuphapha mina ngifela ukuphapha lento eniyayinizisho nithi umuntu ufela ukuphapha ngiyobe ngifela ukukhuluma iqiniso. Ibukeni lento Blue Nation. Uma nimthanda impela uKhuzani nizoyiyeka indlela enibehave ngayo lapha nithi ya ufela ukuphapha uyalandela no-Ultramel owama Red Nation. Nithi uyalandela noSkhova sekushoda uSkhova. uMax Makhanya owama Blue Nation uyazikhalisa. uMax uyazikhalisa ngempela. Kade aqala ukuyikhalisa. Umese efuna ebukhosini ayisisho sithi hey sicela nimiyeke uMax bakwethu. Nina Blue Nation yini ube nesibindi uhleke ubhala amakhanda ahlekayo uqiniseka kasaboni lutho uthi omnye isende ligcwele ama-ice manje kuphela ukuphapha. Yini ubunje obungaka Blue Nation bafethu? Ngoba uma ngabe na isende seligcwele ukuphapha kimi emotionally lelami isende sesisунje ngeqhude seligcwele ice. Mina ngiboni lutho. Abakithi abangakwenze lutho abangawulandeli nomculo ababonayo. Why nibehave kanjena? Ubaba uphuzu ulokhu njani uThwalofu. Uzokwenza ukuthi uqhubekela amajongo ngoba neengabhitha. Uzokwenza ukuqhubeka kokuchitheka kwegazi lo baba. Baba uThwalofu, cha ngizokukhuza nje umuntu omdala. Ngezwe ngamajongo ethi umuntu meqala nje eqhathanisa kusuke kuwumona lonto leyo. Mina ngizokusho njengana nazi nguzwane mina. Ngu-Alabaster ucijimpi igama nje aliphiwe ekhaya akusili igama lokudlala ku-TikTok elami lakithi. Ntomfuthi Alabaster cijimpi ngisemahlabathini nje manje. Yebo. Ngizoyenyukhasela ngoLwesihlanu bese ngibuyele ePitoli. Kulula ukungithola yekumona. Umona lento senithi iginci zinenzeleni iginci ngoba lokhu naqoka impahla emabhadubhadu anakhile njengalezi ingane uKhuzani noMthandeni. Senithi umuntu isipikili koko umona yekani umona abantu abadala nihlulekile impilo nihlulile umnotho ukwakha unihlulile. Lezi ingane lezi senithi ithwele ibuza ingane kahle ukuthi siyamangala ukuthi yini esibulalayo. Hawu abantu abaningi babulawa ingculaza baduma bayabhebha bengadeli. Bebhebhe kwasani bebe nezingane nga7 eintombini ezehlukene. Agijimela ukuthwala ngoba ingane eziphumelela umona nje mkhulu. Umona Thwalofu utshelwa yimi. Utshelwa yimi ngazi ngimncane kabi kunawe kodwa kumele sinifake endleleni ngoba nibe niphambuke baningi abantu abadala. Umona usongagijimela ukuthwala sithenga amathikithi kangaka. Yebo zikhona phela izithwalo kodwa bayaphapha abafana bahambe belishisa isende. Umuntu aveze izingane njalo nje athi hawu ndodana happy birthday. Kuyalingana lezi zinto lezi ziyalingana lezi irathane komama behlukene. Ingculaza kwathi ayisabulalini ugijimela izithwala umdala iyeke lento lena. Iginci nishayile ningobest sazombuzeni egincini. Lokhu zashaywa iginci sazombuzeni nohashela imhlophe yibo abangobest. Abangobest umbuzeni uzakabi no lokhu njani ubani lona sengiyamkhohlwa. Ake niyeke ukubulala bafethu. Nathi umdlalo wamajongo lona. Yekani ukubulala. Yekani ienga. Khona oshawa kuyigame yakho.
Kulikhuni bakwethu. Hayi kulikhuni ngempela weMangobese ngoba into nje lezi ebeyikade iqhubeka zenzeka. Lokeshiya umthandeni uyaculelwa. Wara uyabhimba. Unobende. Unjani sazi ukuthi imidlalo nje yezinsizwa. Singenake lutho sihleke sometimes kokunye esewilodakeni kube yilo ndaba leyo akakwazi ukuyibonga akakwazi ukugida akakwazi ukugiya uyisitabane indoda empofu uyabona nje une 9 mm ethathela ubudoda bakhe ngempela ebukelwa phansi kuthune 9 mm kuhlekiswe ngalonto leyo uma xoshwa intombazana azaduba itheku kuhlakwa nje kumnandi akaze kufe umuntu akaze kuthiwa khona osemosha iphalishi uyabona bengicelela nje ezu Alabaster zwana ukuthi uma ngabe ukuthi usiqiniseko unengane unomndeni besilokhu nje li-account sizobhekelela enganeni kube naye udubula nabanye abasazolandela imndeni yenze nje ivideo isitheke ezama Red Nation ngoba ungathi impela lisazochitheka igazi ngapha kuma Red Nation zisazobulawa insizwa khona la ngibonwe khona ixhunywe khona ezisalandela uyabo so abanezingane nabasazophila ukude kuphoswa nje cha ngeke ngufihleke mina bengimthanda usiqiniseko noma singeke savumelana kukho konke uyabona kukho konke umuntu asuke kwenza nami nje khona abantu abangithandayo kodwa abangivumeli kukho konke ngibone mhlambe engashaye ngisho like kumuntu engimaziyo kuma video ami ukuthi uyayevumelane nami abanye njengolokhu njani usikhukhukazi simatshwele akafihli ke lo mngani wami uma engavumelani nami uyabhala nje uthi zwane angivumelani nawe lapho usine uyadelela uyabona ngeke sahlezi sivumelana kodwa lokho akusho ukuthi akuchitheka igazi ngiyayicelela nje umbono wami uyabona ngoba singabantu mina ngiyalwazi lolo sizwe sekushona umama abangani bakhe bethi hawu zingane zami bekumngani wami lona noma kuthiwa nifunani ningitshele bagcina lapho uyabona nayi imndeni ithi sisonke hawu kuyaba wena usudla umdoko khona abadla upholoni ngomncwabo kade ekhihliza amagwebu lapho efuna ukubukwa nje efuna ukubukwa kuthiwa unomusa siyawazi ke lamagolo ke thina siyakwazi ukufelwa usale umzali wakhe eshonile kunabangani ebebenzela yonke into ebathengela impahla athenga igross amarama ngezitokufela zo December kwakudlalwa izitokufela la ukudla kuza ngetruck kuzodeliver ngetruck athi uzamela umngani wakhe olahlwe indoda engasabuye eGoli wawe se right umngani akasayingeni ngomncwabo lapho ayifuna ukubukwa eswenkile efaka umhelane wazowutshekisa ezokhuluma ethi ingane zama ninodwa sikhona so ke mina ngeke ngiyenze lonto leyo siyacela nje nodubula ngangimkhonzile engikhonzile kakhulu enza ama video nangami ngisho yena ulokhunjana uMax Makhanya noma engale kwaBlue Nation sikhonzene ngeke ngabukelela ingane yakhe kuthiwa udubuliwe so nje abantu abadubuliwe nabasazodutshulwa sicela imndeni ifake futhi imndeni yethu ningaloku nikhuza ngeke niqonde lento sofela khona anilwazi aniyazi le connection phakathi kwethu nomthandeni angaze ngihlangane naye angaze ngibe ngisho emcimbini wakhe
endize phekwami ngamasende cha, kodwa ngiyathinteka indlela asithanda ngayo. Kwakumele ngabe kade agive up umthandeni emculweni, indlela ayebekwa ngayo nama radio station angamfavari. Uyabona njena ngizwe Mchunu ebefaka imali emasendeni bamcindezele. Uyabona, kodwa walwela ushoti. Hey, waba umkhovu waqina ngesipikili waya phambili 14. So ke uma kubiza ukuthi nathi sifake ilokhunjana sibe imkhovu sifake isipikili esiphongweni ishone khona, hayi sofela khona ingane zakwethu. Ningaloku nisikhuza mndeni yethu ufuseke ingane zakwethu. Uyabona, ningasikhuzi azilime ziyetsheni ke manje. Uyabona manje azilime eziyetsheni. Ningasikhuzi imndeni yethu. Mina ngingcona kaze ngizale nokuzala kuthiwa phefumula push uthi kubhlungu nesethi vula amathanga sifebe izophuma lapha eyangena ngakhona. Mina ngirathi nje angizele nginabafazi ke bayoyibona bayothola abanye abayobakopa. Yeni benze kahle abafazi bami mhla ngafanele qume inzipho nezifeyile ngigeza izandla lapho. Chef ngigeza igolo nibashukushe kahle bafike eKhenana. Hayi bafota lime ziyetshene kulethi ngempela ke manje. Siya ngey'phongo kwathiwa umdlalo wamajongo lona sikhuza sifika azilime nje ziyetsheni ziyakhala. Ziyakhala. Yabona. Khopha lishe elimoshwayo lapha kade nimosha ingane yabantu le kuthulekile. Yini kuzole kangaka manje? Hayi ubemosha fusekani nje indaba yenu fusekani. Ngoba nazi kahle umuntu ngamunye la khona asho ukuthi hayi kodwa uzwana uqinisile. Thina besingalimoshi mesithi uyabhimba usizwa imxhiliba uculelwa amantombazane ayikho indaba yakhe besingalimoshi. Uyibuza wena ngamunye ukuthi mina mengithi lo muntu uyabhimba ngingafune lokhunjwe ngijabula ukuthi uphuca imic kwathi wafuseke ngijabulele lonto leyo. Ukulwa kwakhe noZimdola ngiyijabulela lonto leyo. Mina bengingamushi niphalishi. Uyibuze nje wena abafethu iqiniso. Before uphuma ngesibhamu zibuzeni lokho. Kade ngithule. Sengiyakhuluma ke manje. Khuluma impela nje ngiyakhuluma. Uzwane lo mshukushu webhiskiti ngebhiskiti. Onganqeni lutho ngesabi nokufa sofa sonke phela. Sofa sonke kodwa sife nje silikhulumile iqiniso. Uthi futhi kuphashwa yonke indawo. Nama Red Nation akhona okunye uzwe cha ukuqina ke lokuyaqina nje lento lena ayenzi sense yabona nje ayenzi sense. Nangapha bona ama Red Nation nama Blue Nation kuyaphapha bayaphapha nje. Yaphashwa lapho lawo maqembu amabili ngcono lawa abanye abacula inkosi yami. Lawo amabili hayi babilile shame hayi sibilile ama Red Nation abilile ama Blue Nation kodwa akusho ukuthi kuze kuchitheka igazi. Akusho nje ukuthi kuze kuchitheka igazi. Iyekani lento enga. Yazi umculo wamabhinqa usuzosabeka ukuthi yo bayayishaya into yabo kodwa babulalani go. Sohlekwa izizwe ngoba kubulalani mapedi la. Akubulalani beSuthu akubulela amaZulu odwa yini ngempela. Cha niziqhaza kodwa bafana bamaZulu. Anisile emakhanda shame. Shoda nje ngemvubu. Ngathi ungazi ukubambe lezi zinto ukufaka imvubu uqale emsinga ugudle njalo ubheke emahostel abahlala emahostel eThekwini abahlala emahostel eGoli olokhunjano inkomo fike baxexebule ngemvubu bonke labafana liqondizwe ngoba mina ngibaza abafana bane engengaka yini bhayi
i